Namakhanda. Umthandazo wesabatha. Nkosi yongumbusi, nini mandla wonke, mdali wezwe nomhlaba. Sokusuku lwakho olungcwele, olangcoliswa nguwe kunezinye izinsuku. Eliyinkomba uthi nguwe wadala izwe nomhlaba. Ezinye izinsuku waba ezokudumisa wena. Kepha lolu lwaba usuku lokukhonza wena ngobungcwele. Sihlambulule emkhululo wethu sibe ngcwele. Ukuze ukukhonza kwethu lelo suku kwamukeleke kuwe. Siyacela wasithethelele izono zethu. Nezokhokho bethu. Usehlisele umoya ongcwele. Uba usingcwelise ngalolu suku olungcwele. Sibe kanye nabangcwele izikhonzi zakho phambi kwakho. Usiphe nengilosi yesabaza. Usiphilise. Sisile noma sinasifo sini. Siyacela uba usibheke. Sikukhonze ngeqiniso. Amen. Ingakho mazikhuleka sithi Baba wethu sezulwini, mangcweliswe igama lakho. Mawufike umbuso wakho. Mayenziwe intando yakho emhlabeni njengasezulwini. Siphe namuhla isinkwa sethu semihla ngemihla. Sithethelele amacala ethu njengonathi sithethelele abanamacala kithi. Ungasingenisi emlingweni kodwa sinisukupe ngokuba umbuso ngowakho namandla kuze ebhale. Amen. Sibiyele Jehova siphukhanya. Usawukele konke Nkosi ukubi nokunengeka phambi kobuso bakho. Sicela ukuba usigcwelise Nkosi sikwazi ukukhonza Nkosi sikwazi ukudumisa ngamahubo Nkosi nangehlabelela. Hlale ebukhoneni bakho sikhonze njalo manje uzephathe. Amen. Isikhumbuzo. Khumbula usuku lwesabatha ulungcwelise. Uqaphele okubukayo ngamehlo akho. Kungabi ngokubi, kungabi ngokunengekayo. Qaphela ukukhulumayo ngalolu suku. Kungabi ngokubi ozokungcolisa, kuqhubekise, kepha kuba ukubusisa nokwakha ukuphilisayo. Amazwi okukhonza uJehova umenzi wezulu nomhlaba. Qaphela okulalelayo, ungakusozisi okubi ozongcolisa izindlebe zakho. Kodwa namiswa ngamazwi nendumiso kaJehova. Qaphela okuthathayo nokuthintayo kwawungcolisa umzimba wakho. Zithi uzithobe uhlale ungcwele. Qaphela unyawo lwakho lungahambi indlela zokubi. Khumbula ungenzi imisebenzi. Uphumule ukhonze uJehova. Uze nengilosi yesabatha ifike kuwe uzothi. Ungayicunuli ikumangalele. Uthole isiqalekiso kunesibusiso. Ukufa kunokuphila. Jehova ongcwele sicela uhlale nathi. Usiphe ukukhanya. Hlambulule izindlebe zethu Nkosi sizukuzwile kuyinhlamba Nkosi nokunengekayo. Hlambulule amehlo ethu uNkulunkulu nomusa. Ngcwelise nezindebe zethu. Sihlale ebukhoneni bakho Nkosi sikhonze. Nengqondo zethu Nkosi edlinza ngokubi nokunengekayo Nkosi okuzinkanuko zezwe. Mayikhuculule Nkosi sibheke kuwena Jehova. Silalele izwi lakho Nkosi. Khuluma nathi Nkosi, sikhulumela abantwana bakho sibadlulisele ukuphila ngunaphakade manje kuze uphathe. Amen. Imini yesabatha mayibe enhle kubangcwele. Amen. Sizocela nje sihlabelelo esisodwa. Esithi Nkosi sawukele. Ngicela nje ukuthi sihlabelelo ngokukhulu ukuzimisela obhimbayo abhimbe kufanele akunankinga obhimbela inkosi. Owakhona inkosi. Nkosi sihawukele. Nkosi sihawukele. Nkosi sihawukele. Ngezono zokhokho bethu. Nkosi sihawukele. Ngezono zobaba bethu. Nkosi sihawukele. Nkosi sihawukele. Nkosi sihawukele. Ngezono
zokhokho bethu. Nkosi sihawukele ngezono zobaba bethu nangezono zethu, izono zethu zisihlalise nabezizwe abangayifuni imiyalo yakho, abanyanya ngisho neminikelo yakho. Nkosi sihawukele nangezono zethu, izono zethu zisihlalise nabezizwe abangayifuni imiyalo yakho, abanyanya ngisho neminikelo yakho. Nkosi sihawukele, Nkosi sihawukele, Nkosi sihawukele, Nkosi sihawukele ngezono zokhokho bethu. Nkosi sihawukele ngezono zobaba bethu nangezono zethu, nangezono zethu ezenza abezizwe basebose. Noma sibatshela ngomthetho wakho, bayasibulala basenza izimvu zomhlatshelo. Sihawukele Nkosi yamakhosi nangezono zethu, nangezono zethu ezenza abezizwe basebose. Noma sibatshela ngomthetho wakho, bayasibulala basenza izimvu zomhlatshelo. Sihawukele Nkosi yamakhosi, Nkosi sihawukele, Nkosi sihawukele, Nkosi sihawukele ngezono zokhokho bethu. Nkosi sihawukele ngezono zobaba bethu nangezono zethu, nangezono zethu zokulandela indlela yabezizwe yokukhonza imimoya yezizwe, yezindondo namanike namandawe. Sihawukele Nkosi yamakhosi, sonile phambi kwakho nangezono zethu, nangezono zethu zokulandela indlela yabezizwe yokukhonza imimoya yezizwe, yezindondo namanike namandawe. Sihawukele Nkosi yamakhosi, sonile phambi kwakho. Nkosi sihawukele.
Nkosi sihawukele, Nkosi sihawukele, ngezono zokholo bethu. Nkosi sihawukele, ngezono zobaba bethu. Sewonakele, sewunzima okubuyela kuwe. Masibuyela kuwe ababuswa yile mimoya. Babelele nathi njengasemtheni yasendola. Yomose no-Aroni. Sewonakele, sewunzima okubuyela kuwe. Masibuyela kuwe ababuswa yile mimoya. Babelele nathi njengasemtheni yasendola. Yomose no-Aroni. Nkosi sihawukele, Nkosi sihawukele, Nkosi sihawukele, ngezono zokholo bethu. Nkosi sihawukele, ngezono zobaba bethu. Sewonakele, sultana zibuka nomoya. Balalela izangoma nabelombe nabenzi bemelenga. Izitha zakho ezinkulu ezitukisa abantwana bakho. Zibatukisa ngamandla womnyama. Masiveza ukukhanya yoniveza womnyama. Masisho kumtoti bona bathi ngoyababa. Sibiyele Nkosi phakathi kwezitha zakho. Sewonakele, kuzinhlanga zibuka nomoya. Balalela izangoma nabelombe nabenzi bemelenga. Izitha zakho ezinkulu ezitukisa abantwana bakho. Zibatukisa ngamandla womnyama. Masiveza ukukhanya yoniveza womnyama. Masisho kumtoti bona bathi ngoyababa. Sibiyele Nkosi phakathi kwezitha zakho. Nkosi sihawukele, Nkosi sihawukele. Ukuthula nomusa nothando neqiniso makwanda ngoJehova nangobufakazi ngongcwele wakhe uJesu Kristu waseNazaretha manje phakade. Amen. Ngibingelela zonke nje izitalo zezulu, ngibingelele zonke izathameli nabalalele nababuka inkonzo. Sithi ukuthula makube kini. Amen. Nkosi kusigubha wena manje phakade. Amen. Ngelinye ilanga
abantu boqhamuka nezinqumo zabo nemithetho yabo, bathi noma behlabelela lesihlabelelo ihubo mele balihuba leli hubo, bathi mabelihuba bese beguqula futhi abakuhubayo bakuphike, bakushintshe bakuphike. Ukuhuba ungazi ukuthi ucula iculo elithini and ungalazi ingqikithi yalo, nomongo walo, nomqondo ophelele walo. Uke nje kube mnandi ngoba phela ihlabelelo noma amahubo noma amaculo ajwayele ukuthi abe nesivumelano maqala njalo nje, ikwenza ukuthi kuflowe kube ne-rhythm impela, yonke into ibe mnandi, nesivumelano maphakathi futhi kanjalo kube mnandi nje, kube mnandi, libe nesigqi, uzwe ngathi ungagiya noma ungadansa noma ungasina noma ungenza yonke into, kodwa uphume emqondweni walo ukuthi lithini, uthini umyalezo walo. Uthi uJehova ngomlomo kaPauli, mudumiseni uJehova, nifundisane ngamahubo akomoya. Kubalulekile ukuba sifundisane ngamahubo akomoya. Amanye amahubo uJehova uke kunike wona ngihambele nje, amanye ngelele, amanye kufike nje umuzi ukuthi ngibhale. Kodwa ukubhala kwami ngisuke ngibhala nje ngoba kusuka ngibhale. Amanye kuye kube nzima nokuthi ngiwagcine. Kufana namahubo encwadini yamahubo ayehutshwa uDavide. Mabili mathathu mhlawumbe amabandla ngamahubo lawa amahubo wonke. Mabili mathathu ngaphandle kwemthandazo, amahubo nje bamahubo. Mabili mathathu. Ngoba wonke umuntu ufuna mehlabelela noma ehuba, ahube kube ne-rhythm futhi kube nesigqi, ayizwe into ayihubayo. Ngaphandle kokuthi abe semzweni walento ayihubayo nasemqondweni walento ayiphimisa ngendebe zakhe. Leli hubo ihubo losizi kahle kahle. Akufuzile ukuba liyashesha. Nasekunenseni kwalo kumele likunikeze umuzwa, uzwe nawe ngaphakathi. Ngoba leli hubo leli libhlungu. Ngeke size sikhale ngoJehova simblame. La ithina esigwaze ngowethu. Angeke futhi size sikhale ngokhokho bethu, ingakho maqala lithi Inkosi sihawukele. Ezonweni zokhokho bethu sihawukele, ezonweni zobaba bethu. Liphinde lithi nasezonweni zethu. Izono zethu ezisihlalise nabezizwe, abangayifuni imiyalo kaJehova, abanyanya ngisho neminikelo yakhe. Nkosi sihawukele. Manje empilweni esiphila kuyona nesikhonza ngayo Jehova, sesihamba ngendlela yabezizwe. Abasibona abayifuni iminikelo kaJehova, iyanengeka kubona, nathi sathi iminikelo kaJehova iyanengeka. Bathi imithetho kaJehova ichithiwe, yabethelwa esiphambanweni. Nathi sasayida nabo sathi yabethelwa esiphambanweni. Kodwa sibe sazi deep down ukuthi imithetho kaJehova isenhlizweni zethu. Ngoba isivumelwano esisha asikona ukuthi uJesu wabethelwa isivumelwano esisha. Kodwa isivumelwano esisha ukulotshwa kwemithetho ezibhebheni zezinhliziyo zethu, then ukulotshwa ephepheni noma ukulotshwa ematsheni. Uze ethi uJeremiah, uze ethi uMoses, uze ethi uPaul, kusukela komncane uyokwazi ukuthi kumele akhonze uJehova noma kumele asabe uJehova. Kusukela komncane akekho umuntu okumele afundise omunye umuntu ngokuthi ukhonzwa kanjani uJehova. Yethi sesayida lezitha zikaJehova. Zalikhipha igama elithi Jehova kwiNew Testament, sajabula nathi safa sasayida nazo. Sathi vele uJehova isithixo samaJuda, uNkulunkuluwana nje. Thina sifuna ukukhonza uNkulunkulu onguJesu.
noma imibhalo isitshela, kodwa siyakoloza sithi wena Jesu awuzelanga ukuba uJehova akhonzwe, kodwa uzele wena ukuba ukhonzwe. Noma uJesu esho ethi indodana yomuntu ayizelanga ukuba ikhonzwe, kodwa izele ukuba ikhonze. Sishintshe sina sithi cha, lokho ositshela kona akukona. Athi uJesu abanye bazothi ngizeke ukuzochitha imithetho nabaprofeti, kodwa ngizoyigcwalisa. Athi sithi thina hayi wena uzele uzoyichitha imithetho nabaprofeti. Ayisekho imithetho. Imithetho ekaJehova. Sithi thina hayi imithetho ekaMose. Kube nzima kumina mangifunda iNew Testament bese ngithi ngizokuthiwa umthetho kaMose. Ngixakeke ukuthi uMose wayewuthathaphi umthetho. Engubani uMose ukuthi engaba nomthetho ongagovernisha noma ongabukisa umuntu, ukuba umuntu aphile, ahlunyeleliswe amathambo akhe ngawo, ahlunyeleliswe isimilo, akhule ezweni lakamoya, abone ongcwele. Engubani uMose? Ngoba uyindodana yomuntu nje, uluthulu njengathi. So thina simelene noJehova. So lesihlabelelo lisileli ihubo leli kumele sikujwayele, sazi ukuthi likhuluma nathi and asikwazi ukucasha. Sibuswa abezizwe ezweni lethu, sibuswa abezizwe abayi-minority, kodwa thina si-majority. Siqhwaba, kodwa abezizwe bayasibusa, basibusa. And futhi uma singabuyeli kuJehova akukho okuzosisiza. Ingakho maqhubeka elithi sekonakele, sekunzima ukubuyela kuwe. Masibuyela kuwe ababuswa ile mimoya bamelene nathi njengasemhleni yasendulo yoMose noAaron. Mawazi abantu ababemelene noMose kwakungasiyena uFaro abemelene noMose noAaron, kodwa babeyizangoma. Ingakho elisho ukuthi sekonakele, sekunhlanga zimuka nomoya. Balalele izangoma nabelumbi nabenzi bemilingo, izitha zakho ezidukisa abantwana bakho. Masiveza ukhanya yona iveza ubumnyama, masisho umtoti bona bathi kuyababa. Ndena abantu bese balalela lokho. Kuyimanje siyashumayela, singashumayela uzokhihliza amagwema. Kodwa ngoba balalela abezizwe, ababuswa imoya yezizwe, singabatshela ngesabatha kusenyanga. Isabatha lifakazelwa yonke into, ilanga, inyanga, imibhalo, imvelo, yonke into. Even ngisho umzimba wakho uyakutshela ukuthi udinga uresta. Yet bathi uJesu inkosi yesabatha, so asagcina isabatha, wachitha isabatha. Yabona singakhuluma kusemnyanga, kodwa kumele sibuyele kuJehova. Kumele sibuyele kuJehova. Siyazi akulula, kodwa kumele sibuyele kubani? Ingakho lihlabele esisho njalo, usekunzima ukubuyela kuwe. Ngoba sisathe sisasho, hayibo ihamba kanje le, ayihambi kanje, ihamba kanje. Buka ilanga lithi, buka inyanga, buka inkanyezi, buka ihlahla, buka imvelo, buka konke khona. Kuhamba kanje. Bangcwele, sihloko sanamuhla sithi thenga iqiniso ungathengisi ngalo. Thenga iqiniso ungathengisi ngalo. Yazi ngaze kuthiwa sihlala phansi sikhulume nabaNkulunkulu, abanye abantu bangathi hey uzaza ngcwele noma uzenze wazi konke. Yazi ukuthi mina ngakutshela isimanga, ungangikholwa uma uthi awuthanda ungikholwa, ungamkholwa.
Uyazi ukuthi umuntu osangcwele emhlabeni bawu-4 eBhayibhelini. 4, mhlawumbe futhi 3. Abantu abangcwele 3 eBhayibhelini. 3. Ngokuphelele 3. Enoch, Eliya, uJesu 3. No 4. Yeah, bo-4 impela. Nale ndoda eyayihlala noPaul waseKorinte wesibili chapter 12. 4. Abantu abangcwele, holy, ngcwele. Ama-patriarch, ngabe kanjani ama-patriarch? 4. Even ngisho noMose wahamba wafeyila. Wase yaboniswa iKhanani, wathi walibona iKhanani, walibona isentabeni, wathi angeke uzongena kulo. 4 wabantu. iBhayibheli molifunda nabantu aba-4. Abantu abangakubonanga ukufa. 4. So labantu abangakubonanga ukufa abo-4 yibo abantu ababangcwele emhlabeni. Ngiyaphi na? Angivuni isono sami, angivuni isono sakho. Ngizwe kahle. Angivuni isono sami, angivuni isono sakho. Kodwa try by your own means ukuthi uphile impilo yobungcwele. Abanye bethu bayaphila, bakhonza uNkulunkulu, benza konke, bayaprofetha, bayaphilisa, benza yonke into. Kodwa abanesono abadlayo noma esibabusayo. Bezenza leyo nto. Bekwenza konke. Kodwa abanasono njani? Abadlayo nabasibusayo, esibabusayo. Abanye ngeke uzofunde ngazo izono zabo eBhayibhelini. Abanye uyafunda ngazo izono zabo eBhayibhelini. Kodwa wonke umuntu wabona ukufa umuntu ongekho ngcwele. Khuluma ngokungcwele, so the high standard. So ngiyaphi nalokho? Don't limit yourself. Ungayilimit. Unakho ungcolo onakho, mhlawumbe kweso libambile iso lakho. Bambe iso ukhudi endlebeni akukhudi, uzwizwe laNkulunkulu kodwa iso lakho likubambile. Ngeke phela uma iso lakho lingcolile ucanga ukuthi uzobona izambulo, uzobona imfihlakalo. Uyogcina ukuzizwa nje bese umqondo wakho uyadwebeka kuyona lona. Noma usuleleke kusebenzisa iso le hayi ngeke futhi usebenzise lesithathu. Mhlawumbe uma usuleleke usuyabuka namaphupho ke kanjalo. Ngikutshela into eyireality, ireality le ngikhuluma ngayo. So uma uwa ngeso ungcole ngeso, ungalizwa izwi laNkulunkulu lidwebeke isithombe salento uNkulunkulu ayishoyo engqondweni yakho. Uyibone imibono ebusuku. Futhi ulakhi ukuthi uyibone imibono ebusuku. Kodwa ngoba kusuke kudingeka ukuthi leyo message uyidlulise. Then kodwa awukwazi ukuthi uhleli kanje ubone izinto eziyimfihlakalo ngamehlo akho. Ngoba amehlo akho kanjani? Angcolile. Uphile futhi ufike isikhathi sokufa futhi uhawukelwe ngenxa yokuba usebenzile. Angithi ngalokho kunjani? Okulaleleni. Angivuni isono somuntu, ungizwe kahle. Angivuni isono sani? Somuntu. Kahle kahle uJesu ufuna wonke umuntu abe pure. Mawaba pure, means pure. Mohlanzekile, wa crystal clear, wahlanzeka. Awuboni kufa. Awuboni kufa nhlobo. Awuboni kufa. Awuboni kufa. Nhlobo. Awuboni kufa. Uyathathwa nje. Awuboni kufa. Ngiyaphinda. Awuboni kufa. So, sefanele uyibuzeke ukuthi ke uma kunjani nginesona engidlayo esingihlulayo. Ngenza kanjani? Ngiyasigodla. Ngenza kanjani? Ngiyayeka ukukhonza uJehova. Ngenza kanjani? Ngiyaqhubeka ukukhonza uJehova. Mina I prefer ukuthi umuntu aqhubeke nokukhonza uJehova kunokuthi uJehova kodwa uye osebenzayo ukuba umuntu kanjani amlungisise ngasonke isikhathi aphiwe amandla. Sometimes amandla esinawo sinamandla okuresista ngithi. Yes, sinamandla okuresista. Kodwa ngenxa yokuthi isitha siclouda ingqondo yethu because into ebaluleke kakhulu umqondo komuntu.
into uNkulunkulu ayenza yahluka ukuthi umuntu akwazi ukuyicabangela yena akwazi ukwenza yonke into. Yes, uNkulunkulu uyakwazi ukuyibamba ingqondo yomuntu afaka umthetho wakhe engqondweni enhlizweni yakhe, kodwa ingqondo yomuntu ihambela yodwa. Yingakho umuntu engathi la atravele abesegoli ngomqondo la. Ngeke ngisho ukuthi umuntu owazi ukumasterisha umqondo wakhe athi la naye umqondo wakhe ube ula, aphinde akwazi ukuthi nje mayithuli nje usishofa umqondo wakhe ngani. Ngamshayela ihlobo lo muntu. Asho ukuthi awu top class. Akekho umuntu okwazi ukuthi athule umqondo wakhe usishofa. Kuphela umqondo wakho usutravela ngale ndlela ukuthi wena mesikubuza ukuthi yini ucabangani usiluso usunqana usitshela ukuthi ucabangani. Isida kuumbheda nje sokuyicabanga. Ingakho umuntu wesisikhathi bethula umbone ehle kubani. Yini uhlekana athi hayi luthi. Impetho lo sokuyacabanga. Esinye isidamiso sasomqondo kakhulu bese uhambisa too much umqondo. Insanga uhambisa umqondo. Too much ahambisa. Awungeni ukuthi ubuke isihlalo uzomcabanga imake isihlalo. Lothi kuhleli ngiyaxoxa into eserious ucabanga imake ukuthi ukuthi wayicabangile zakhe isihlalo. Khona lo plastic oveliphi la. Wabona nje uba kanjalo umqondo wakho uhlezi uyaluza. So umuntu okwazi ukumasterisha ingqondo best. Ila khona ongakwazi khona ukuthi uphile impilo yobungcwele fully. Thenga iqiniso ungathengisi ngalo. Asambeni sencwadini zakhe 23 verse 23. Zakha 23 verse 23. Iqala lapha ku22 engikuthanda kakhulu. Lithi lalela uyihlo owakuzalayo. Ungamdeleli unyoko lapho esemdala. 23. Thenga iqiniso ungathengisi ngalo. Nokuhlakanipha nokulaywa nokuqonda. Thenga iqiniso ungathengisi ngalo. Nokuhlakanipha nokulaywa nokuqonda. Ngathi i-currency hambe yokuthenga iqiniso ngathi yini? Ngoba zona ngayikhuluma ngathi mina kune-currency yokuthenga iqiniso. Isikhathi i-currency yokuthenga ini? I-currency yokuthenga ini? Jesu. Uma investor isikhathi ekufuneni uJehova uthenga ini? Yes. Isikhathi. Thenga iqiniso, isikhathi. Ukuthengisa futhi ngeqiniso lakho isikhathi. Ukuthengisa ngeqiniso lakho isikhathi sakho. Mawunje no uyazi na isiqiniso omuzuzile. Imithetho kaJehova ikephi sekhanda lakhe angithi uhlakaniphile. Kodwa oyisiwula uma efuna ukuthenga iqiniso kuwo ufuna isikhathi sakhe angithi. Umtshela sele isikhathi engaze sikaJehova asizame ngayo yonke indlela ukuthi asithole isikhathi sakho. So abantu abangenasikhathi noJehova abanalo iqiniso. Abantu abangenaso isikhathi noJehova abanalo ini? Yes. So lowo onesikhathi noJehova unani? Yeah. So ungenaso isikhathi noJehova wena awunalo iqiniso. Awunalo. Usebenza ngo he say, she say. Yenzwa bethi. Ngoba awunaso isikhathi noNkulunkulu. So thenga iqiniso ungathengisi ngalo. Thenga iqiniso ungathengisi ngalo. Siphila esikhathini sokuphela. Sesikhathini sokuphela. Sesikhathini the prophets.
esesiphila ngaso sona manje. Ngiyaqolisa. Abanye bethu bayiphilela amathanda. Lokho abakubonayo babona kuyikho. Lokho abakubonayo bakubona kuyikho. Ngeke ngaba humble kakhulu. Futhi ngaba nokwethaba kakhulu. Ngibona omunye womhlobo wami lapha enkundleni zokuxhumana engitheka imibuzo ngengane yami ukuthi njengoba naye ibelethisa le ngawayibelethisa le ngane. Iphi manje siyibone isithombe sayo. Angifuni ukuthi ngidlale ngawe ngiye ngahlala ngacabanga ngathi mina kuba uyazi umuntu ukuthi abanye babefisa ukuba bengiboshwe ngaleyo nto. Abanye babengizingela ngayo yonke indlela. Kwadokotela babefuna inkaba bathi awuMagwaza waze wasiphoxa semthembile. Wokuthatha inkaba yethu nesikhaba sethu siphi? Bathiwa lo usasiba. Ngoba thina iqiniso masehlaze kumele siphile. Omunye ongalazi iqiniso engangitshela mina ukuthi lento engiyenza i-wrong to say wrong. Kodwa deep down ngokwazi kwami mina nangokaNkulunkulu i-right. Ngiyakwazi lokho. Ngingachaza okuningi izinto ezikanjalo. Ngiyakhumbula nje 2015 inodakazi yami yokuqala esibili ifika esithathu ifika emhlabeni. Ngabona inkanyezi sibhabhakeni iwa kuyinkanyezi. Lapho imali enginayo ephaketheni lami siwazi 1.5. Angisazi ebhenki kwakuyi-1000 noma kwakuyimalini enginayo ebhenki. So sisemqashweni. So ngicovered ukuthi just in case meba nenkinga kudingakala ukuba aphuthunyiswe esibhedlela ngoba ngiyambona sesikhathi sizobabeletha. Ngayifonela i-ambulance baze bathi wena okay sobuyela kwenu. Bacela sebengasalibambi nolibamba ucingo lami. Kanjalo ngangena imizi yaseMbo ngoba ngisemqashweni. Ngangena imizi yaseMbo sami ngidwabuze kubanda kunjalo. Akekho noyedwa kusiza. Nomfana ngihamba naye owangiboleka ijezi ngoba ngaphuma ngihlanya ngibona i-water break. Yamazi uqala iphuma. Baphuma ababili. Bafika uqala amanzi athi hayibo. Athi mina nayi imhlola ngiyalila. Ngavuka nesikhindi sami nevest engangigqokile ngaphuma ngalo. Ngathi nje ngisaphenya ingoba awayephuma esibili ngabona sami kwanengijima. Gijima ngena ngakhumbula komunye umuzi engangibone kwimoto ngangena khona nganokha baba. Angangena komunye nganokha kona bathi hayi basalele ngeke bezokwazi angihamba ngena nje ngena. Ngahlangana namanye amadoda ayehleli kamakhelwane wami wangisemqashweni. Ngawabuza ukuthi muphi umuzi onemoto la ngifuna ukuqasha imoto bathi for uqashelana nasho ukuthi kanje. Washo omunye wathi ngiyakubona ukuthi kwangqondo kweni sihambile. Kuyabanda kangaka uhamba ngevesti. Cabanga le ndoda ibhozi khona. Yayigqoke amajazi awu2. Amajazi ngampehla. Yangikhiphele lodwa yanginikeza lona. Ngafudumala. Kodwa ukufudumala wami kwangangezwe nokuthi ngiyagodola nani. Kodwa kwenza umehluko ukugqoka ijazi lakhe ngoba ngaqala ngeza ukuthi asangena nayo imizi. Singena lapha nemizi. Singena wonke imizi yalapha eMbo nje eThafeni ngena imizi lapha eChelsea la kunoqiniso driver sabe sekhona nani. Imali ngiyiphethe. Zathi manje sincabango zaze 12 o'clock bangabhosisa 1 o'clock. Abana ngathi bengibheke emkhathi ngabona inkanyezi wathi. Ngamtshela wathi sengiyomela umdoda wami. Wathi usho uthini ngathi ayikhuleka kodwa ayigageki. Wathi wenza njani athi ayikhuleka sengiyomela umdoda wami. So since then 2014 kwakuwumhla ka3 or 5 November. Since then ingane zonke zami ezalwa ngale zonke izalelwe ekhaya. Njengoba kuthiwa ngikho izalelwe ekhaya. Njengoba kuthiwa ukephi izalelwe ekhaya. So lokho engifuna ukuveza ukuthi sometimes uma wazondalelana neqiniso, iqiniso liyakwakha liphile kuwena. Ngisho noma uthi uyazama ulibreaker kodwa liyaqhubeka linjani liphile kuwena. Kuba kuwena uthi asengisa ngalo totally. Uzinambeza noma ukutshela ukuthi ungayenzi lento uyenza wena ngenkani.
kuba kuwena. So bantwana bakholwa ngoba siphila la emhlabeni. Siphilela uNkulunkulu, siphila ngoNkulunkulu. Siphilela uNkulunkulu, siphila ngoNkulunkulu. Angiphili. Siphilela uNkulunkulu, siphila ngoNkulunkulu. Angiphili. Siphilela uNkulunkulu, siphila ngoNkulunkulu. Ungaluthwa umuntu akutshela ukuthi uma wenza into ekanje uzophila ephambene noNkulunkulu, ngeke uzophila. La uphila ngoNkulunkulu, siphilela uNkulunkulu. Noma udlela uNkulunkulu, noma usuthela ukubonga bani uNkulunkulu. Sinjengezinyoni. Siyaphila siphilela uNkulunkulu. Uma usutha unjengenyoni esusela ukunikeza udumo ini uNkulunkulu. Ishoda ngento eyodwa nje inyoni nazo zonke izilwane ukuthi ziphilele uNkulunkulu. Aziphilele uNkulunkulu kodwa manje asutha ziyalazi udumo fanele zilethe kubani. Yeah, you don't know. Well, impela phila leyo mpilo. Mina asutha nje. Kunezinye sithi early bird catch a worm. Lo early bird yona ebangumsindi kuseni. Isusolile lo myudu lo. Hawu. Manje obona ihlohlo, lifike ihlohlo lodwa. Liqoshe makufika ispare sicoshe egcile sicoshe. Ngoba sicoshe nje siyakhala. Uthi wabona nawo amahlohlo kufika amabili abathathu acoshe. Mina suthe yakhala kuyafika. Hawu sena amahlohlo nalo ijuba. Uthi wasubona ngishana nentengo hey. Mina ngibabaza ngababaza ugaga kwenyoni ithi ugaga ngiyazi la abantu abayazi. Inyoni ethi ugaga isa grey and orange like orange odathana ukudima kujwayele uba inyoni yasehlathini nje abakhulu ehlathini kuthiwa ugaga lasithanda kakhulu kuyichupha khona omunye ingqondo yami ayithanda kakhulu eyibamba kakhulu sesiningi beyichuphe ngoNoxanga umhlula umgogo ayibamba kakhulu awuzwa ngase edlula ethi kubamba ugaga nani wayeuthanda kakhulu nje inyoni enjoy mina enjoy ihlokohloko nje angathi mangihleli ihlokohloko fanele ibe kuyilist yami kumele isihlingi samqashiwe ngashayana leyo standard nje mina. So ngibona lafika igcikeni yazi ngajabula ngathi mina kufika nomuntu ekumazi kahle la nje yena nabantu into engahlangani yena nabantu ahlangani ngoba ingakho ihamba ehlathini so ihamba ngaphakathi ehlathini. Miyabona umuntu ucusheza yandiza ya kodwa akandizi isikhathi eside ushaya ishede isele because ucasha kakhulu ixesha labantu. So engifuna ukusho ngalokho ukuthi ungaluthwa umuntu. Waqanjwe wathi niwale umuntu edlala ngalo lithi hey la ngiphiliswa amaphilisi uphiliswa uNkulunkulu. Uphiliswa uNkulunkulu. Ukuba udokotela iwona abaphilisayo mucabanga ngabe ikhona idumbu. Ngabe bafela abahlobo babo. Abazali babo ngabe bayafa ingane zabo. Wayibona imelana nathi thina esisho ukuthi cha thina siphiliswa uNkulunkulu ukuthi nokuthi asikwenzi. Bese nina nithi odokotela ubani ophilisa umuntu base kodokotela noNkulunkulu. Asambeni siyofunda lapha yana incwadi abase